Wengenza ukuthi nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Igama lami ngumsize aka Inkosi Yowati. Mina uqala ngene kule channel qinisekisa ucinzelo subscribe. Thola zonke izinto esiyiphosta kuyona ke le channel. Sekuvela indaba ezibhlungu zokuthi kudutshulwe kobulawa umfundisi izinkabe phakathi esontweni kwase kuboshwa umngane omkhulu kamfundisi. Kuvela indaba zokuthi kudutshulwe kobulawa umfundisi esontweni lakhe ST John endaweni yasemfuleni. Kuthiwa kungena amadoda amabili abehlomeke noma ke amadoda amabili abebambe kumuntu obebukeka engathi ke uyagula base becela kumfundisi ukuthi ke amthandazele nokuthe mangabe sakhuleka umfundisi bakhipha ke isibhamu bamdubula ke kaningi washonela khona endaweni ke yesisigameko noma ke washonela khona lapho babaleka bonke ke nalo ke ogulayo. Kube mangabe seqala uphenyo kube sekuboshwa ke umngane wakhe omkhulu umfundisi abakhonza naye ebandleni. Ngifisa ukuthola uvolo wakho nombono ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba nangomunye uthi maybe noma ke lo gulayo yena ke usebalekelane kubangwa ke isikhundla nje akukho kokunye amakholwa ke angcola ukudlula ngisho isidaba. Ngifisa ukuthi ngizwe umbono wakho novolo wakho ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba hlangana lapha ku comment section.